Baba nomama egameni likaJesu asibasheleni izandla. In the name of Jesus. Bingelele Jesu phala sawo. Simsheleni izandla nje. Nawe uyabona nje. Hallelujah. Bingelele bonke abafundisi balekhaya egameni likaJesu waseNazaretha. Abomama, leadership, bobaba, abantu abasha Sunday school, siyabonga ukuba khona wena. It's a happy new year. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Mina ukuthi uma sekukhoneni kuNkulunkulu, especially ku first Sunday of the year, ngiyathanda ukuthi before siyongena ngale ku second Sunday of the year sithi kancane ukwenza umsindo ukhombisa ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi singenile kulo mnyaka esikuwo egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga kuthi ngelinye ilanga bayahamba ke baye eKangala, kwafika isikhathi sokuthi babhekane nolwandle olubovu. Lijesu lenkosi mangifunda kahle iBhayibheli lami lijesu lenkosi ama-Israyeli baqala bakhonona okusho ukuthi bebacomplaina, okusho ukuthi bebakhuluma ngendlela le bebafisa ukukhuluma ngakhona. Bakhuluma kuMoses. Ijesu lenkosi ngenxa yokungibhekela vele kufanele ukuthi bakhulume. The Bible says kwafika isikhathi sokuthi ulwandle olubovu luvuleke bese bakrose baye ngale. The Bible says kwakunenkosikazi igama lakhe uMiriam. Lithi silonkosi uMiriam ngemva kokuthi bakrose bawele ngale. Lithi silonkosi uMiriam waqala wadumisa uNkulunkulu, waqala wajabula, waqala ke wenza umsindo omkhulu okhombisa ukuthi uNkulunkulu bekamjabulela. Noma uMiriam bekanamaphutha kepha ukhonile ubona ukuthi no, lento leka phandle kwakhe beyakekhe kize kiyenze. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Sivulela amaBhayibheli wethu encwadini kaJohane chapter 4, reading from verse 1 up to 11. 4. Reading from verse 1 up to 11. Jesus. NgokukaJohane chapter 4. Isihloko sithi uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamaria. Verse 1. Kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuba uJesu wenza abafundi ebaphathiza abaningi kunoJohane. 2. Ingani uJesu uqobo kabaphathizanga kodwa kwakubaphathisa abafundi bakhe. Yamuka eJudiya yaphindela eGalile. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. Khona wafika emzini waseSamaria ogama lawo yiSikhari eduze
ngesigidi uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlela ngasemthonjeni. Kwakungaba ihora lesithupha. Owesifazane waseSamaria weza ezokukha amanzi. uJesu wathi kuye, "Ngiphuzise." Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamaria wathi, "Yini ukuba wena ongumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamaria na?" Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamaria. uJesu waphendula wathi kuye, Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe, "Ngiphuzise," ucela kuye, yena ekunikile amanzi aphilayo. Wathi kuye, Nkosi awuphethe lutho lokukha amanzi. Umthombo ujulile. Uwathathaphi pho lawo manzi aphilayo na? Baba wethu onamandla onke, Nkosi yethu uJesu, lehlela ukusuthisa imphefumulo yethu. Ngalo Nkosi khuluma, qondise thina bakho kusiyale. Baba wethu onamandla onke, umathanda nathi, vele size kuwe ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Hallelujah. Allow me to preach for the next few minutes. I believe God will make impact once again in our lives. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu usuke wayenza lento yaba lula nje, noma ke wenza enye into yokuthi thina abantu bangeke sikhona ukuyenza. uNkulunkulu uyenzile ukuthi ihleleke lento before kumoshakala. Kube kuyimi bengizothi abantu mabathandaza kimi impendulo zabo bazithole kimi. Kepha uNkulunkulu akayenzanga ngale ndlela. Jesus. Ngokuba uNkulunkulu ohlelekile. Amen. Thina sithandaza kuye, kepha uNkulunkulu ufumbatisa abantu esiphila nabo la emhlabeni impendulo zethu. Oh Jesus. Ukwenzelani lokho uNkulunkulu? Ukwenzela ukuthi sikwazi ukuqina ubudlelwano obuhle nabantu esiphila nabo emhlabeni. Sengathi ngasho nje ngamabona namhlanje, message of today, umuntu uyahlonishwa. Hey Jesus. Lithizwe lenkosi la sifunde khona fika isikhathi sokuthi uJesu wathatha uhambo aye endaweni ethize lapho kunomthombo khona amanzi. The Bible says ngemva kokuthi afike lapha uJesu ucela ukuphuziswa amanzi, bese iyamangaza le ndaba ngokuba lithizwe lenkosi mangifunda kahle khona lapha phambili kuJohane uthi uNkulunkulu makakhuluma, mina ngingamanzi okuphila, ophuza kimi akasoze awome. The same Jesus unguye ohambayo ayocela amanzi. Jesus. The same God lo othi mina ngingamanzi okuphila is the same person oya phambili ayocela amanzi. The Bible says sekaqedi ucela amanzi bayaphendulana nalomfazi waseSamaria. The Bible says uyamphendula lo mfazi uthi yena
mina nawe sicelana amanzi. Enkosi yami. Kade wazi yini ukuthi amaJuda nathi asihelani noma ke asithelelani amanzi? Jesus. This is because uJesu ke uyakhuluma uthi kube bewazi ukuthi lonke layo amanzi ungubani la emhlabeni bangeke uzemlishe lamanzi. Ngenxa yokuthi mina ngoba ngingamazi ukuphila kuba wena uphuza kimi ukuze ungaze kube nempilo eqhumayo. Bese ngiyaqala ngirealize something lana kule ndaba ukuthi la emhlabeni uma siphila kumele sibe nesikhathi sokuthi silungise ubudlelwane nabantu esiphila nabo. Silungise ubudlelwane nabantu esiphila nabo. Akabazi uNkulunkulu ukuhlela yena emazulwini azosinikeza impendulo njalo uma sithandaza thina sithandaza emazulwini bese sibakade yena uthinte umuntu emhlabeni ukuzazinikeza impendulo yakho. Bese uzoba nebhadi ngelinye ilanga uthi mase ukhulekile isibakade afumbathise umuntu lo omzwendayo amnikeze umsebenzi wakho ungazi ukuthi uyaphuza njani ngoba lento uyayizonda. Zoba nebhadi ngelinye ilanga uthi sewuthandazile umnyaka wonke ekugcineni komnyaka usibakade wehlisa umsebenzi usibakade wehlisa isibusiso sehlela emntwini loyo ongazwani naye. Ungasazi ukuthi umtshela njani umuntu ngoba awuzwani naye. Usibakade wenzelani lokho? Ufuna thina abantu emhlabeni sikwazi ukuphelelana amanzi, sikwazi ukuthi siqolelane, sikwazi ukuthi sidine ubudlelwane obuhle. Sengathi kakhuluma namhlanje enkonzweni ukuthi la uphila khona ungalindi utabane nabo bakhe, la uphila khona ungalindi utabane nabantu ngoba kusasa laziwa. Kuzothi ngelinye ilanga impilo sekushayile ikupasa ukuthi ubuyele emuva ungasazi ukuthi ubuyele njani ngoba awusukanga kahle, usuka sewumoshile. Keep a good relationship with your neighbor before the time of need. Umuntu uyahlonishwa umuntu noma kungakanjani noma ngabukeka adelelekile umuntu uyahlonishwa ngoba wazi ukuthi kusasa linani. Lo muntu adelelekile yilo muntu ozokusiza kusasa. Njengoba bhekele phansi namhlanje usibakade uyayithithiza into engalutho ayenzi ihlale namakhosi. Lento adelelekile isasebekutithithithasi ithutshile iye la nongatabani khona ingafika. Bese abakho abantwana ngoba wena umele ku-high level, abakho abantwana baye lapho bayocela umsebenzi bese bangasazi ukuthi bayikhulume njani ngoba izolo kusuke sekumoshakele. Tshela umama ukuthi umuntu uyahlonishwa. Umuntu uyahlonishwa. Umuntu uyahlonishwa. Noma ngahlala ngasebenzi kepha uyahlonishwa. Noma ngahlala isidaba kepha uyahlonishwa. Noma ngahlala phika okusalakho uyahlonishwa. Noma ngenzalo emhlabeni ikusasa laziwa. Awukwazi ukuthi mawubhekene nenkinga njalo uyahamba uyabisibonele. Mafika ubabisibonele ukhomba uphole njalo-ke mase udlulele uye ngomunye ukhumbule ukuthi uphole ugabene nayo izolo uthi ke ngiyozama kwadlamini. Mafika kwadlamini ukhomba usibonele uthi mama ukhumbule ukuthi usibonele uthi le nto ngiyazi isizopho
uJesu eshada ngendoda ethi emhlabeni khona la lokha njengoba khulekela imoto isegaraji ethi noma ke driver ngomuntu othi njengoba khulekela indlu ukhona uzodayisela yona ukhona uzodayisela yona noma ukhona uzokwakhela yona so kuNkulunkulu wenzelani lo wenzela ukuthi thina abantu sikwazi ukulungisana sikwazi ukulungisana ikusasa lethu sikwazi ukulungisana izulu siyohlalisana kanjani ezulwini la mhlabeni singakwazi ukuhlalisana siyokhulumisa kanjani uma sesifike kubaba la mhlabeni sinakhelana ngamakhono siyohamba khona siyongena kanjani ezulwini singakwazi thina ngokwethu ukuthi sibuyisane usimakade emazulwini ubheke emhlabeni ufuna abantu abazohlala bathi yebo ngiyathelile but ngideke yakola yebo mawuwenzile lakho but it is not a problem ngoba uzibekile wezepolisi bese kwazi ukuthi idlulise. Oh Jesus. Ufuna abajaba simakade ufuna abajaba umuntu uyahlonishwa sengathi ngokukhulumisa timaki umuntu uyahlonishwa doesn't matter ukuthi unjani umuntu uyahlonishwa labona makushoni ya uyazi mama thina sifika sifake amasuku masifika sihlale lapha sibetha amabhayibheli shumayele bese siyahamba uyangifakazela na asiye emabhodweni yena mawethu phakathi uyena ozokwashisa izisha masesambile thina makushoniwe hayi thina siredi sifika sifake amasuku sibophe amathaya ebile nenkathuro ziyashayina ngaleso sikhathi sifike nje shumayele makade kuyehlisa ibhokisi siyahamba bese kusale yena nomakhelwane ongazwani naye uyena ozogezisa izitsha yena nomakhelwane ongazwani naye uyena ozothi makiduduzeka yena nomakhelwane ongazwani naye uyena ozohlala eduzane nawe athi sobona makhulele idlame labo ozwana nabo sikhathi lezo bathi maki angenaso isikhathi namhlanje ngiyangena. Jesus. Shoo. masifika nje sifika namasuku abamafundisi bafika namakhono Jesus. faka mawifi amekapi mshaka funeka umuntu ungelo bemzonda sizoqala kumhlekisa ngoba namhlanje uyakhala sizoqala kumhlekisa ngoba namhlanje kunenkinga asibadinga basalana kanjalo. This is 2024 basalana. We need people abazohlala phansi akekutshela ngempilo impilo izophanga ngelinyanga ukuthi ubuyele emuva abadrayiva bayazi akhona abanye abaphakingi athi njalo bafuna ukuyophakama sengathi ungafaka i-reverse i-parking ifuna i-reverse njalo oyongena khona ifuna i-reverse injalo ngempilo umuzwane uthi uzokhona yini mhlawumbe ithi ubuyele emuva uzokhona yini ukuthi ubuyele emuva. Jesus. Uzokhona yini mhlawumbe ithi ubuyele emuva buyela asibazi kuya phambili njalo ayikho imoto eya phambili njalo kufika isikhathi sokuthi manje angisayi phambili ukuze uphumelele lana ukuthi ubhekele kawushaya i-reverse nethi kancane. Oh Jesus. Impilo le yabona asikho ezulwini semhlabeni la impilo le basalana impilo le idinga abantu abaprepared idinga abantu abasilungisele abazothi bakonakele bahambe bayolungisa abazothi akuhambanga kahle namhlanje basheshe babone noma sibezwile noma sengenzanga lutho kento yokufuna ukudlelana nabanye abantu bahambe bathi ngiyaxolisa uyasikahle ukabenzanga lutho kepha uzohlise uqolise akusukuthi uyibhale kepha wenzile ubudlelwano obuhle kusasa ukuthi bazi ukuba mhlasana unenkinga babazi ukuthi bazokusiza. Jesus. Nethona la lokha
Thina nje abantu phila nabo. Keep a good relationship before the time of death. In the name of Jesus. May the Lord bless you. Shalom.